Hey, wow, bashana. Kushubile bashana. Sebegoloza ukukhipha isamanisi bashana. Ushushiswe kuboshwe undosi bashana. Uphenyo bashana lokubeka ngokusobala ukuthi undosi bashana uconnected no Ken Matlala bashana ebeyiphusha imshikashika ikhali idakamizwa nokukhwatshaniswa kwamathenda kushube bashana. Indlela undosi bashana athinteka ngakhona kasolakala ukuthi angathi uyena igang boss bashana. Bashana inkuzimalanga okuyiyona eyiholayo kwimshikashika bashana. Indlela okwenzeka khona nangophenyo lamba khona kuyaveza ukuthi uyena abareporta kuyena kahle bashana. Akukho ukubambisana ezweni umshana esazosholonto bashana zonke nangebhuzu lezi umuthi ufithi kuhayiza islay queen bashana sithi bengilethela indunu nje mina angihlangene holuza ngesilevel phansi indoda bashana kuguge ianda ebhale ukuthi I'm the boss kumshubele bashana. Akukho ukubambisana ezweni bashana esazosholonto bashana basop hey lo go blarm Thuqas kubi kushubile bashana.